please. Teller 4. Of course. Uthokoza Of course. sicela ke ukuthi sikhanyise. Oh. Of course. Ngiyakuthanda ukukhanyisa. Unamaphara ke la endaweni ngiyithatha ngibeke kuwe. Hayi ke ngane yami. Sicela ubeke isandla phezu kwesami. Sibiza bonke ke abahamba nale ngane njengoba isingenile kuleli khaya sizocela ukuthi ivulele inhlanhla zayo nikusho konke kumele ikwazi. Akhuluma umuntu omdala athi wena uzelana ngoba unenkinga yamabhizinisi. Asokhanyisa umkhanya. Ayi siwabekele lo sheding asayabiza nawo. Yabona nje ngiwakhanyisa ekseni ngikhanyisela wonke ama-customer osuku. Nalawa ngekho. Yebo, ngiyabona sengeke ngakhanyisa nje nginikhanyisele nonke. Okay. Kana nomsuku uthenga igrosa uthandazela inyanga yonke ungalindi ukuthi lokhu uthandaza ngabani. Yebo. Izwakala. Manje athi umuntu omdala wena ngazi ukuthi banokukuphazamisa. Khona umuntu omdala athi wena bayakuphambanisela lapha ezintweni zebhizinisi. Kube ngazi ukuthi khona umono khona endabeni zezimoto engazi ukuthi khona uhamba kanjani ezimotweni. Ngizofuna nje yonke into namhlanje anginalo nje. Ayikho into engihlanganisa nemoto ngishiwe ugazi. Mhlambe ke basuke bebona yona imoto kagazi amazi. Awunayo ibhizinisi lemoto? Hayi lutho nayo ugazi akanalo. Nayo suke ibolekile leya. Bese ibolekile ukuthi ahambise mina la ngisuke ngiyakhona. Mhlambe kuvela loya. Senze njani kanti ngane bengasho ukuthi kuzolandela ubaba wasemtuko namatekisi. Awuyena umtolo wena? Hayi cha. Umtolo ukhona kodwa akekho. Kodwa ukhona la khona. Kodwa akekho la. Yimina ukhona la. Manje ngoba bekuwumtolo bengithe ingane zinibeke ngolayini. Zingiguglishela izinkinga zenu. Hayi kungena umtolo kwenye indawo because umtolo benenkinga kwasengena ucingo kwamela phuthume. So cabanga ukuthi khona la tolo zakhona. Yabona ngiyadideka ke manje mina baba bengithi nizongena njengoba bengithe ingane zingenise. Hey awukhamba sikhanyisa lodwa. Mhlambe khona ngeke angisawamoshi ngoba ngeke ayabiza njengoba kunelo sheding. Akhuluma umuntu omdala athi umuntu omdala ngathi kunomuntu wesifazane phakathi kwekhaya azi lo muntu wesifazane ngazi ukuthi wafika ngendlela yokuthi azogana. Athi lo muntu wesifazane athi umegana kwaba khona ukuphambaniseka khathi wena uhambisa izinkomo. Kwahamba kanjani khathi uyolobola? Ngathi usemdala kakhulu umuntu omdala. Ngoba nje ekhaya ngihlala nosisi wami. Ngangekeke ngidlalele ekuloboleni nosisi wami. Naye futhi akathandeki kahle. Akekho nje sekwacabanga ngisho umlobola. Umuntu waze walotsholwa kwakunokukhanya wakamkhize elotsholwa uSipha. uSipha wayezwana kakhulu nosisi wami. Mina ngaxoxela usisi wami ukuthi uSipha uyolobola uNosipho wakamkhize. Mhlawumbe umakhosi udonsa lokho. Akukho ukuloboleka okuke kwaba khona phansi kwekhaya lakho? Hayi ekhaya sibona abantu abakhonza ukulotsholwa noma ukulobola. Kodwa nje aphinda kuye umuntu omdala athi umuntu omdala wena ngathi unenkinga yokuthi fangabe usunabantwana kodwa ngathi ukuthi khona la bakuvala khona ukuthi njengoba unganabantwana nje ingoba kunomuntu osebenza phekwesimo senzalo yakho. Engathi kuzofanele kwenzele izinto zokuthi ukwazi ukuthi ube nenzalo. Isikhathi esiningi sicitha ebholeni. Ezinye izinto nje
angikho kamkamu kuzona, so ngeke ngazi noma ngempela nginayo inzalo noma ngoba ngisuke ngilibele ibhola. Ngumuntu nje odlala ibhola isikhathi esiningi, angaze ngilithole nje nethuba lokubheka ke ukuthi ngiyakwazi nokuthola ingane noma ngikwazi ukuthola ingane. Kushuthi iyona lento evezwa umuntu omdala ukuthi kushuthi wena uvaliwe, uyibone ngathi uyebhaleni kanti bakuvalile benzela ukuthi ulibale yibhola esikhundleni sokuthi wenza izinto ezizokwandisa ikhaya likababa wakho. Pho yini ngikore kanje ebholeni uma ngivaliwe ngaleyo ndlela? Hayi. Kanti wena uzengani la sazi usho inkinga yakho? Hayi makhosi, ngathi abantu bakho badala kakhulu. Ngizocela nje kwamali yami makhosi ngoba mina bengingazile eholidini la. Ngizizwa ngathi manje ngiseholidini futhi ePrestiti. Yabona nje umuzo eholidini ePrestiti. Ngizizwa kanjalo. Ngizocela nje mhlawumbe sengakunikeza nje u10 ukuthi phela ufone ekhaya thola time, ngicela nje ungibuyisele. Mina sengiyadideka-ke manje njalo nje kumane ngingaqondani uma ngithi ngiyaprofisa kanti benze njani laba bakwazi ukuqondanisa. Mhlawumbe fanele uyohlola makhosi. Sekuyisikhathi sokuthi kuhlole wena. Hayi ngeke. Ngeke mina ngisafuni-ke nje sekudlalwa ngami. Yeka makhosi, yeka. Ngeke ngikwazi ukuphinde ngizame noma kokugcina. Hayi lashona ilanga makhosi. Kodwa ungazama, ngicela khona ababili abasele. Ngiyokubuza ngelinye ilanga ukuthi wathini kubona. Kodwa mhlawumbe bakhanyisele noma elibomvu bona. Mhlawumbe khona elingakwenza. Iyeke lento. Iyeke. Omunye bamshala phaya bemshayela khona lento yokuthi ukhuluma indaba zabanye abantu, hayi laba abaphambi kwakhe. Wena uyabayeka laba bala. Ukhuluma ngabantu engakaze ngibabone empilweni yami, nengakaze ngizwe ngabo. Angibazi labantu obukhuluma ngabo la. Ngicela nje uzame ukuthola ipurpose yakho in life. Akuyo le. Ngisazi-ke mina phela ngenze njani. Uma wekho phela namatoho nami ngithi ngiyayizamela. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.